Imabhuda Bhuda ungayenzi Imabhuda ungangibulali Ubulalelani mfana? Chazela kwenzekeni Bhuda Khuluma phela. Ngenzanga ngenhloso Bhuda Khuluma. ungayenzi leyo nto kwangayona inhloso yami ngiteteleni ngichaza mina naye behlangene futhi sumacala inkinga iqale ngenkathi sesithi sifuna ukuphanta kanti ukuphanta kwethi ikona okwenza kugcina ngimbulala kwangayona inhloso yami ngiteteleni ngichaza mina naye behlangene futhi sumacala inkinga iqale ngenkathi sesithi sifuna ukuphanta kanti ukuphanta kwethi ikona okwenza kugcina ngimbulala nathi sasoganga kanti asazi lishonele kwakulihlanu sasifuna ukuphila buthebelele sabhadanisa imali yokuthi siyophuza sahlanganisa nengqondo sathatha ukeshathi e-Uber ngiyakhumbula kahle kwakumnandi enkwarini istruva nayo imali yayikhona sasiphethe ingane ngathuna akekho wayikhumbula ukuthi ngakusasa imali izofunwa kodwa siqhubeke nokupruva okunye sakubona ngokusa kwathi kuqala ukusa indaba yaqala yashuba manje sicabanga le mali esiphuze sayibhuqa plane yayikhona ukuthi sivele siyokhuthuza kanti asibuzanga elangeni abakadlodlo baphuthuma siyabaleka siyabagudla ngibhizi ngiyadubula ngakakholwa ukuthi ufothi mina owamdubula kinga nami ngangidizi bese isandla saphunyuka nami ngangithi ngiyahlohla ngicela ningixolele Bhuda kwangayona inhloso yami ngiteteleni ngichaza mina naye behlangene futhi sumacala inkinga iqale ngenkathi sesithi sifuna ukuphanta kanti ukuphanta kwethi ikona okwenza kugcina ngimbulala kwangayona inhloso yami ngiteteleni ngichaza mina naye behlangene futhi sumacala inkinga iqale ngenkathi sesithi sifuna ukuphanta kanti ukuphanta kwethi ikona okwenza kugcina ngimbulala